Moloi ugwetshwe iminyaka emithathu kwathi emihlanu yalengiswa kanti uzophinda abe ngaphansi kweso lomnyango wezokuhlunyelelwa kwezimilo izinyanga eziyishumi aphinde enze umsebenzi womphakathi amahora ayishumi ngenyanga. Ummeli kaMoloi uWilly Lombard uthi akakaze atholakale necala elifuzelele ngaphambilini futhi wayeqala ukutholakala esigamekweni esinjena. The principle announced and set out and this by the Supreme Court of Appeal in these type of matters where a plea is accepted. There's no trial before the court, there's no other evidence before the court, there's nothing linking the accused to anything. So just because there was some riots going on, some looting going on, Usonhlalakahle ovela eminyangweni wezenhlalakahle obejutshwe ukubhekana nesimo sikaMoloi utshela iNkantolo ukuthi ukugqunywa kwakhe ejele bekuzoba isigwebo esiqinile leso kanti ukubonakala nje kwakhe emifanekisweni yangesikhathi sokutapa kuyisigwebo esanele. I share the same sentiments as with the directing proceedings. I feel that it's too harsh. uMoloi wavela eNkantolo walahlwa ngamacala lokweba kanye neliphambene nemithetho yomgwaqo njengoba imoto ayehamba ngayo yayifakwe izinombolo kungezona ezayo.